Sanibona. Phinde ngibingelele nje futhi ngalo mzuzu ngaleli thuba ngalesi sikhathi. Bantu bakaNkulunkulu kuhlezi kuyinkulu nemangalisayo nemnandi intokozo kusukela ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sihlangane ngezinkulu izindaba zombuso wezulu, ngezinkulu izindaba eziphathelene nemiphefumulo yethu, ngezinkulu izindaba eziphathelene nezimpilo zethu kanye nekusasa lethu. Yazi ukuthi ngiyayithabela indlela uNkulunkulu ahlezi exhumana ngayo nabantu bakhe. Nanoma kuba nzima because we are always in the physical, we are always in the flesh, but if we grow spiritually, we understand ukuthi uNkulunkulu yazi uyakhuluma and indlela akhuluma ngayo iyamangalisa. Yes, in the spiritual warfare, there are many spirits, there are many voices, there are many nenkohlisi iningi namanga khona agcwele fana nala emhlabeni. And as much as likhona iqiniso namanga khona, in as much as ukhona ukhanya nobumnyama bukhona. So we need to always expect everything and anything ngaso sonke isikhathi, nanoma inini, nanoma kanjani. But engikuthanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi uhleze efuna ukuziveza ngaso sonke isikhathi. But thina into ehlalela ukuthi siyenze ukuthi sifune ukulangazelela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani, ukhuluma kangakanani, ukhuluma ngayiphi indlela. So that sizoqonda ukuthi you know, things like that. And one thing I like about dreams ukuthi they are just like a recipe and ingredients. Ukuthi naka amakheke alungibhakela amascones, naka ama-ingredients, bisi, ushukela, amaqanda, flour, everything, etc, etc. So singabantu we need to understand ukuthi amaphupho is not just as people think ukuthi amaphupho enyongo, it's just a joke, leya movie kade ibuka whatsoever. It is literally God ekhuluma. Not per se ukuthi each and every day he will say something, but each and every day he will communicate with us. Azame mhlasimpe ukuyala ngempilo yakho, mhlawumbe ukuyala ngekusasa lakho ukuthi njengoba uzovuka kusasa kuzokwenziwa nokuthi unempilo ungahambi kanje kanje, noma ukuyala ngesiprofethi into ezokwenzeka 3 months to come, noma uyala ngesiprofethi into ezokwenzeka 50 years to come. Kuningi uNkulunkulu akakusho akukhulume. So it's just like i-recipe esiyalo ukuthi cela wenze kanje, ukuze wenze kanje uzosebenzisa ukuthi nokuthi. That is why kube nama-flashes ahlukahlukene, ubone lokhu, ubone lokhu, ubone lokhu. Kusuke indlela ukuthi ungathatha lokhu usebenzise ngoba lokhu kusho ukuthi nokuthi nokuthi. Thina-ke ekumele sikwenze ukuthi silandele, sidige deep and do researches ukuthi kahle kahle lokhu kumele kwenziwe njani, lokhu kumele senze njani, kumele senze kuphi ngasiphi isikhathi. Because usuke sekhulumile umdala wezwe nomhlaba. But mind you, nesitha siyakwazi-ke phela ukuzimimikha sizenze. That is why we need umoya wokuhlukanisa. Kuningi bantu baNkulunkulu esingakhuluma ngoNkulunkulu, kuningi ngihlezi ngithanda ukuthi ngikudlulise, kuningi ngihlezi ngithanda ukuthi sabelane, siqonde, sik-understand. But another unfortunate part ukuthi if ungeyena umuntu okamoya, noma umuntu ongafuni uku-understand, noma umuntu okhulile wezikamoya, you will never understand izinto zikaNkulunkulu. You will never understand izinto zakwamoya, especially when it comes to izibonakaliso. They were always gonna be wow ngaleso sikhathi. Phinde futhi kukhohlwakale kanjalo. Kube ngazathi akukaze kwabanjalo. Kube ngazathi akukaze kwavela. So on the 27th of July, I had a dream. Ngibona ephushweni. Before nje I discussed this dream, our topic engifisa sikhulume ngayo ithi ungakuthokozeli ukuwa komzalwane noma umholi. Ungakuthokozeli. I've seen with many people, they get super excited and happy if kwenzeka into embi komunye umuntu. They get super excited and happy if another person gets dragged down. Forgetting ukuthi ukuphakama komunye umuntu kuwusizo kubona bonke abantu, but ukwehla kwakhe kukulimala futhi kwabaningi. Kuzokwenziwa kanjani egcine kusuku? Uzophinde kugxekwe yena futhi, which is very unfair.
So on this day, 27, I had a dream. Ngibona two of my brothers. And then it was like they were at a place and I went into ngibona amabhayi ezangoma. Ngibona amabhayi ezingwe, amabhayi ahlukahlukene nje. Amabhubesi or whatsoever imoya esikuyikhona ngaleso sikhathi. Ngibona imithi. Ngibona ubuthakathi. Ngibona izinto eziningi ezingcolile. And I saw them bephethe umntwana. Remember, in most cases umntwana kusuke kuyisilwane. Phethe umntwana bashintshana ngaye, and then I was given this child as well. And then kuhamba isikhathi and I was like, and ngathetha ngendlela eyisimanga in this dream. Mase ngithetha ngithi, because it's like, you know, in most cases ezweni lakamoya izinto uyazazi ziyazifikela kuwena noma you get to have a full understanding, a full picture, a full scope of everything. Uthola ukuqonda ngezinto zonke, uyazi ukuthi into ukuthi, uyazi even izwi kaNkulunkulu manje uyazi usilele kaNkulunkulu, yonke into uyayazi, because njengabantu singama spirit siyamazi umdali wezulu nomhlaba, siyamazi la sisuka khona. That is why if noma ekhuluma nawe ekuthinta through what they call unembeza, you immediately understand and know ukuthi uJehova lo sekhulumile. Uyalizwa izwi lakhe, uya understand iqiniso lakhe, you understand everything. You definitely understand and know ukuthi yes, uye ekhulumile njengamanje. Uyosho lamazi njengamanje. Uyo ngiyaleza, you know everything. So now I'm shouting in this dream. It's like I knew ukuthi ibona kahle kahle abathakathayo who are busy draining ilevel yomkhuleko. And I was shouting to them ngithi kanti sonke lesi sikhathi inina labenibele ningithakatha. And I shouted ngibashouta ngendlela esimanga. And I'm like, umthetho khona inina kanti labenibele nidrain amandla, nibuyisela phansi. Inina kanti labenilimazayo. Kodwa ngibe nginikhulekela. Many people, they do not understand ukuthi izinto abangazifuni kahle kahle sisiza bona egcina kosuku. Izinto abazinyanyayo, izinto abazibona seeing another person at the top. The fact that they're at the top for you. The fact that uJesu usehlalweni uphezulu esekhayizulini, uphezulu for thina. Ukuthi ancengele thina, ukuthi anxusele thina kuba uNkulunkulu. The fact that he's up there for thina. The fact that isithunywa sikaNkulunkulu esisebenza ngamandla, being at the top. They are at the top ukuthi bakhulekele wena. They are at the top ukuthi basize wena. They are at the top ngokuzile bazilele wena. Ukuthi kusizakale wena egcina kosuku. But when you won't understand, you won't know, and futhi you won't want to know. But when ufuna ukubabona bela, be drained, bela, be phansi, bela, bekwi level yakho. Mase bekwi level yakho ubani uzosiza omunye? Because sonke masihlele ekhaya engekho osebenzayo, ubani uzoletha imali endini? Uzocika ukuthi uyasebenza yena udade wena. Kodwa ekusebenzeni wenza isiqinisekiso sokuthi wena ulala udlile. Uzocike kwelokho bese wenza njani bese uyamthakatha ukuthi aphele nomsebenzi. Mase siphele nomsebenzi sesihleli la sesiyalamba sobabili ngithi. What's the problem with us people? What's the problem with black people? What's the problem with not even black people kuphela? With everyone ophila a living creature. Uzomdicilela phansi ukuthi axoshwe. Bese sexoshwe sesiyalamba sonke. Uzomdicilela yazi futhi enye into ngiyibone kakhulu ukuthi yazi abantu who get opportunities ababa up there kuba abantu abanenhliziyo ezinhle abazi ukuthi njengoba ngilapha ya I help other people. I'm talking about genuine people, not just anyone. I'm talking about genuine people abalungile ngampela. Not just anyone abayithole lezo ixoxo. I don't know. Not just anyone abanezinhliziyo ezikhuni, eziqinile ezingafuni ukuthi zamkele, ezingafuni ukwenza into right ngaso sonke isikhathi. So what I'm trying to say about uNkulunkulu ukuthi we shouldn't have that mentality yokuthi sonke kumele silingane. Cha, akunjalo. If sonke kumele silingane eklasini, ubani ozosimela? Ubani ozobe class rep?
haya sifundi abe iclass rep nani sonke kumele sibe la sibabafundi. If esikoleni sonke sothisha ubani uzoba umphathi wesikole, nibe nomuntu hayi lo ozoba uprincipal nani, ubani ozomela isikole ozosiphatha if ningafuni ukuthi ube khona oyedwa ozoba uprincipal, if ningafuni ukuthi ube khona oyedwa ozoba HOD, kube khona oyedwa ozoba phezulu, kube khona oyedwa ozoba representative. Emsebenzini sonke sabasebenzi, ubani ozomanage umsebenzi, ubani ozogada ukuthi kwenziwe lokho akwenziwe, ubani ozosupervisor, ozo-inspector. Sonke sifuna ukuthi sibe amaqini kanjani? Sonke sifuna ukuthi sibe abameli. Ubani ozojaja ke? Futhi laba abameli bamele kuba. We need to come to an understanding. Siziqondile izinto abantu baNkulunkulu ukuthi it's not about the level esicabangayo, but it's about the fact that there have to be someone at the top who is going to be of control of laba abangaphansi, who is going to be of help kulaba abangaphansi ngaso sonke isikhathi. So now I woke up with the topic ethi ungajabuleli ukuwa kumuntu kaNkulunkulu. Ezingqondweni zabantu, abantu bafuna umuntu afane nabo, bajabulele ukuthi ukuwa kwakhe egcineni kosuku, bakujabulele ukuwa kwakhe, kodwa egcineni kosuku ubani uzobasiza? It's like ujabulele ukuthi ummeli uxoshwe emsebenzini. Ubani uzokumela mase usunecala? Ujabulele ukuthi ya, alright, uhlele ekhaya. Ubani uzokumela? Ujabulele ukuthi alright, akasasebenzi, udokotela uphelele umsebenzi. Ubani uzokusiza? Njengoba kade ukuyena unesi la emphakathini la endaweni, uyena bekwazi ukuthi anisize uma ugulele ingane okwazi ukuthi ushone kuyena. But ngenxa yokuthi akasasebenzi, akasenalo usizo. Bekunodokotela endaweni, besiza. Nyazi ukuthi noma kwenzakala niyofuna amaphilisi kuyena. Senijabulela ukuthi asasebenzi, nizowathatha apha amaphilisi. Why sijabulele zonke lezi zinto? Izinto ezibhedayo. Why sijabulele zonke lezi zinto? Izinto egcina kosuku kulimala wena. Yes, you're gonna be so happy. Oh, shem seziyambhedela nani. Who gets to suffer? Not just that person osehlele ekhaya, but you. But engikuthandayo ke bantu baNkulunkulu ukuthi unfortunately yena usaphethe iziqu. Esangakwazi ukuthola umunye umsebenzi. When you just have nothing, you just have those bad wishes, those bad jealousy. Esangakwazi ukuthi athole umunye umsebenzi yena ngakwaziyo. Yebo le information yaziyo, engakwazi ukuthi futhi actually ayivulele i-surgeon yakhe. I-surgery yakhe if bengudokotela empelelo umsebenzi. Esangakwazi ukwenza anything, usanegunya, usanethuba, noma yini. Wena lo mona wakho uzokufikisa phi? So, kona into abantu babusa kakhulu engqondweni zabo ungathandeli okuhle abanye abantu, kepha okubi, okungumona, ongasizi ngalutho, ngoba egcineni kosuku lo muntu lona ongosizo nje kuphela. Fana noma kuzobeka umuntu esikhundleni, uzoba ikhansela. Ubekela ukuthi asize abanye abantu emphakathini. Nizoba nomona kwisigungu ukuthi hayi kubeke lona lana. Lento ifana kakhulu nendaba yasekhaya abantu baNkulunkulu. You know, mengabe umzali engumuntu ohlezi ehlalela ukuthi uyafundisa, avusa ingane, kuyavuka ekuseni ngo-6, hey kuyaklinwa manje, kuyawashwa, kuyaphekwa, enzela ukuthi nje izingane zihlakaniphe, zikhule, zazi ukuthi kuyavuka ekuseni, zazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sheshe kube clean endlini, zazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ukudla kuhlezi kukhona emabhodweni, zazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi yonke into ihlezi i-right. So ngaleyo ndlela ngokuhlina nokuthathwa kuthuthwa amanzi, kuyaphekwa, kwenziwa zonke lezi zinto. Well, eqinisweni vele akuzoba mnandi. Akuzoba mnandi ukuvuka ekuseni. Number 1, akumnandi ukuvuka ngovivi. Number 2, akumnandi ukusebenza. Ikakhulukazi uma ubungakubekanga emqondweni. Ungayitshelanga ukuthi ngizovuka ngiwashe, usuyavusa kuthiwa washa. It's not nice. But it's necessary because usamncane, usafunda, usayifuna into. So, uyingakho umzali okhuthele
izingane ziyaye zingamthandisisi. Yabo nje ekhaya la kuvuka khona ekuseni, ingane ayivakashi ngisho ukuvakasha ngisho kwama-holiday. Because azikufuni lokho. Indlela ekukhuthelwe ngayo azifuni yonke leyo nto leyo. Ngoba uzenzisa izinto eziningi futhi ezinkulu. Zona ngokunganaki ziyaye zizitshela ukuthi ziyahlukunyezwa. Kanti cha nakancane, kepha ziyakhuliswa ukuze zifaneleke ukuphatha eyazo imizi ngelinye ilanga. You're just being trained so that sizokwazi ukuphatha umuzi wakho ngelinye ilanga. But akuthandeki lokho. Because they're always fussy. Besiza bona. So umzali uma ebuthaka ukuthi noma ikhathele ngelinye ilanga athi ngiyangivuna namhlanje, ujatshulwe kufiwe-ke. Indumezulu ephathi. Nkosi yami ma bethe sensimini asisayi. Ma bethe sowasha asisayi emfuleni. Ma bethe ujabulele lokho. Kodwa awufundi. Awuzuzi lutho. Uthi siyabonga kwathi dwe. Athi umuntu saphumula. Usibani bani eve ethanda ukusenzisa into ukuthi nokuthi. Because abantu baNkulunkulu the more ungayenzi into uyalahlekela uku-understand ukuthi ibaluleke kangakanani. You eventually forget how important it is. So i-training oyidingayo wena muntu. It's actually i-training oyidingayo wena muntu baNkulunkulu. Ukuze uqhubeke uhlale ekwazini lokho ukuthi kubaluleke kangakanani. So it's like a situation lapho khona umzali, as I was saying, athi kuzoyiwa kogcina. Avela avuka ekuseni athi hayi sisiyakhansela sisahamba. Jabule bafa abantu. Yes, asisayi kogcina. Yes, asisayi. Phinde kube isibo lapho khona when it comes to churches now. Umholi athi kuzozila ukudla ngosuku olukuthi atholakala ekhansela. Abazalwane bajabule bafa. Uthi siyabonga. Sasinda. Nkosi yami, besisovelelwa. Imagine. So kuzoyiwa emanzini. Khansela uthola ngeke sayo bajabule lokho abazalwane. Siyabonga. Ujatshuliswa ukuthi awusizakali. Ujatshuliswa ukuthi le nto le menzoyenza ibizosiza wena kodwa ayisenziwe. Ujatshuliswe lokho. Asiqaphele izinto ezijabulisayo abantu baNkulunkulu. Asiqaphele izinto esidlangazelayo abantu baNkulunkulu. Asiqaphele izinto ezisindayo, ezisizayo. Asiqaphele konke. Because kahle kahle kusuke kunomoya ongcolile osuku influence ukuthi uyijabulele le nto leyo. Kusuke kunomoya ongcolile osuke ubusa kubantu ngaleso sikhathi ngoba uyazi ukuthi isizilo sibaluleke kangakanani. Futhi uyazi ukuthi siwusizo kanjani. Okungakho bavele bajabula abantu. This is why they get to be so happy and excited with our sazile. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu engikuthanda ukukuveza kakhulu ukuthi singabantu asingabuthokozeli ubuthakathaka bomuntu kaNkulunkulu. Ungakuthokozeli ukuthi kade enyukile to such a level ekhuleka enxusa ezila kwenza konke uthi yambona akasakwenza ujabulele lokho. Because ngale nkathi kade ekhuleka bengakhulekeli yena. Umuntu okhulekile usuke ngakhulekeli yena yedwa. Ngisho ukuthi sengakhuluma akhulekele yena nje libile mina Nkosi lonke never. Usuke enxusela abantu. Angiphathi manje nomakhelwane enazi usuke enxusela nani. Mani imndeni yakhe uninxusela nonke. Unazi nonke ngamagama enu. Unazi nonke inkinga zenu. Unazi nonke ubuthakathaka benu. Unazi nonke ifiso zenu. Unazi nonke unxusela umphakathi wonke. Unxusela imndeni yonke. Unxusela abantwana ezikoleni. Unxusela bonke izingozi. Unxusela ibhedlela. Unxusela amajele. Unxusela emndenini emakhaya. Unxusela izimo zezipoko ubuthakathi amaphupho. Unxusela yonke into. So uzojabula ukuthi hayi akasakhuleki. Uwayengeve impongoloza sibangela isicefe sibangela umsindo kumoya omnyama okubusa kwawena ngokuthi usho lawo magama lawo aniningekayo kakhulu kangaka. Umoya wenkohliso. Ngakho-ke abantu baNkulunkulu singakuthokozeli lokho. Ukuthi umholi uyala imali uyadraineka ushona phansi. Because ukushawa kwelokhu njalo komalusi kuhlaza kwezimvu.
nizothi ngumfundisi ubuthakathaka. Ngiyantshela ubuthakathaka bakhe inini enizosafarisha bazalwane. Ubuthakathaka bakhe inini enizoba senkingeni bazalwane. Ngoba yena umsebenzi wakho ukuthi ayale, nizohlezi nidinga ukuthi niyalwa. Umsebenzi wakho ukuthi asize, nizohlezi nidinga usizo. Mase ngasakwenzi lokho nizosizo ba. Umsebenzi wakho ukuthi afundise, nizofundisa obani mase sebuthakathaka ngasezi ngisho enkonjweni. Umsebenzi wakho ukuthi anikhulekele, nizokhulekelwa bani enkingeni zenu mase ngasekho umfundisi. Umsebenzi wakho ukuthi azile, nizonxusela bani ekuzileni mase sengasekho ozilayo. Bonke abantu sebeyidlalela sebeyirelaxela. Ubani azokwenza? Nakho konke ukwehlukahlukene kuzoba usizo kubantu. I repeat this, kubantu. Because one thing abantu baNkulunkulu emele si-understand ukuthi ngezithunywa zikaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu bakukhulisa, abagrume, abafundise, abafundisela abantu. Yabo if uNkulunkulu ezoletha amazwi esiphrofethi, engavela ngitshela ukuthi yazi kusasa uzokwenzeka ukuthi nokuthi engilethele ukuthi ngazi, bese mase ngazile. Cha, uletha amazwi esiphrofethi ukuthi mase ngazi ngiwadlulise ngintshele nani bantu ukuthi hayibo qaphelani naku 1 no 2 no 3 uza ngamandla. uNkulunkulu akathumeli izithunya zakhe ezithumelela mahala, eziyenze zikhandlekela mahala, but uzenze zikhandlekela abantu bakhe afuna ukubasiza. Washona le uJona, washona le nale, but uNkulunkulu elibele emnyama shona khona ngoba yazi ukuthi ufuna ukuthi asindise abantu, asize abantu baseNiniva kangakanani. Ngokubatshela ukuthi nizobhuba, hayibo nizofa. Hey yabona zonke lezi zinto nizofa. So uzojabulela ukuthi amabandla awasakhuleki, abantu abasakhuleki, akusenze kulutho. Kulimala nina egcineni kosuku. You are busy draining people spiritually. Niyabathakatha. Nithi amagama abo just because bantshela iqiniso. Kulimala nina egcineni. Because mase bengasakwenzi lokho, ngenilazi iqiniso. Mase bengasakwenzi lokho, ngenikhulekelo. Mase bengasakwenzi lokho, ngeniphulukiswe. Ngenithola ukuphila okuphakade. Ngenizazi indaba ezinkulu. Mase bengasafundisi. Anibafuna uthisha esikoleni, mase bengasafundisi nizothatha information. Ngoba either way exam iyeza. Either way ukufa kuyeza. So wena uzojabulela ukuthi umuntu kaNkulunkulu akasafiki ukuzokushumayeza nani nani. Either way ukufa kuzokufica. Mina mase kukuficela ukufa, uzokhala isimayemaya. Ubona uzoba senkingeni. So bantu baNkulunkulu asingakuthokozeli, kodwa asibanxusele bonke abantu abayisebenzisa kaNkulunkulu. Badinga ukunxusela, badinga uqiniswa. Because bakuma attacks amaningi spiritually, physically. Ngazo zonke izindlela they are always being attacked. Khona bengeke bekhuleke, khona bengeke bezile, khona bengeke benze lutho ukaNkulunkulu. But umsebenzi wethu ukuthi banxusele ngaso sonke isikhathi. Khona bezoqina, ngoba baqinela thina. Bazosiza thina. Singajabuli. Casuka. Mikade kuhlela ukuthi kuzohanjiwa kuyo entabeni bese kuyakhansela. Casuka. Uthi kanjani? Why isikhansela? Ngoba kwaNkulunkulu lokho why sesingasakwenzi. Makucasule lokho. Mangakunika into ukuthi siyabonga sizorelaxa sizolala nani. Cha. This is not the time to relax bantu baNkulunkulu. Yabo lesi sikugcina kakhulu akusona sokulala. Hobo. Bese sokukhuleka. Yabo lesi sokuzila. Lesi sokuyikhandla, lesi sokuyinikela, lesi sokwenza intando kaNkulunkulu mihla yonke ukuphila kwethu. Lesi sokumfuna uJehova esanokutholakala, simbize seseduzane. Uthomubi makashiya indlela yakhe. Yebo noma bashiya imicabango yakhe, abuyele kuJehova uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngabe sisebenzisa ukwenzani? Sisebenzisa ukugxeka, sijabulela izinto noma sisebenzisela ukubuyisana noNkulunkulu. So from that dream and shouting ngithi kanti nina kodwa kube kusizwa nini. Abantu abaningi aba-understand ukuthi kusizwa bona. Unyuka komuntu unyukela ukuthi asize abanye. Uzocika ukuthi ingane lapha iwudokotela uzoyithakatha. Cabange yakamakhelwane. Bekuzosizakala nina futhi mayisiwudokotela. Inina bezothola amaphilisi mahala, cabanga. Ike lokho wena. Esicasulwe lokho ukuthi udokotela. Why ubudokotela?
ugcina usuyithakatha wenza whatever oyenzayo, kulimala wena ekugcineni kosuku. So singacasula isisebenzi kaNkulunkulu ezenza intando kaNkulunkulu. Let us just understand silwe nayo yonke imimoya esenza simelane nokunjalo, ngoba kahle kahle usukumelane noNkulunkulu uqobo lwakhe. Nkosi nje benani ngibusisa kakhulu nje umyalezo omncane ebengifisa ukudlulisa ukuthi singakuthokozeli ukuwa komuntu kaNkulunkulu, ukuwa komholi, ubuthakathaka bakhe. Ningabe weak akanxusele khona ezoqina. Ningabe dembesela akanxuselwe, aphusha nikugquza nikidrive nike motivation, ayalwe akhunjuzise ukuthi lokubaleka kangakanani. Because into ebalekile ukuthi izinto sizenze over and over again so that sizokwazi ukuthi zisemqoka kangakanani, zibaleka kangakanani futhi ziyintobeko nento ethokozisa kakhulu kangakanani. Nkosi nje ngibusise. Sakuthokozela ukuwa kumzalwane, ubuthakathaka bakhe, umholi, umprofeti, umbishop, cha. Ngoba kulimala ibandla, kumlimala abazalwane, kulimala neqobo. But akethi mebheka ukuthi nangethanda ukuba weak, anxuselwe, acelelwe, ancengelwe. Khona izoqhubeka aqine, aqhubeka ahlale in the chair, aqhubeka ahlale kuleso sihlalo, aqhubeke enze konke ayalezelwe nguNkulunkulu, ngomyalezela ukuthi azokwazi ukuthi surrender bese submit kubantu, ezosiza abantu, ezoserve abantu. Nkosi nje benani. Sicela nje idlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukisa nokusizakala baqonde okwaphezulu. Ngakhohle nje futhi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda kakhulu isono ngempilo yakhe yonke. Akaze asithande but uyasithanda isoni. Ufuna ukuthi ubuyele kuye, ufuna ukuthi wenze intando yakhe. Bese uthi uNkulunkulu ukuthanda ngenhliziyo yakhe yonke ubungcwele, ukuthi abantu bamkhandlekele bazingcwelise emphefumulweni, bazingcwelise enyameni, bazingcwelise ngandlela zonke. Bafuna ubuso bakhe, benze intando yakhe, babuyele kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ezinye izinkundla zokuxhumana nje ukhona uTikTok with their short 10-minute clips. uLihle Themba, Instagram Lihle Themba Wendy with IE Mzobe @gmail.com, and then on Facebook Lihle Themba Mzobe, with the same videos as TikTok and Instagram with the writings ngesiZulu nezihloko zakhona. Bese nje benani nibusise kakhulu. Ningalinge nakujabulela ukuwa komuntu kaNkulunkulu, ningalinge nakuthokozela ukuthakathaka kwezisebenzi zesezulwini, ngoba lokho ukulimala kwenu, ngoba labantu bangabanxuseli, benxusela wena kuJehova, benxusela wena kuNkulunkulu, bencengela wena. Because abanye abantu bayitshela ukuthi bayiphilela nje bayonethezekela, kanti uphila ngomkhuleko waleya ngane leyana ekhuleka njalo ngo-12. Kanti usurvive nje hlasimpe bese kuthiwa uzoshona next week. Yangane yakucelela yakunxusela because ikuphuphile kwenzeka something. Yathi sifika kona izokutshela iphupho. Angifunekizwa lonto. Iqhubeke inxusela, iqhubeke ikucelela. Usurvive ngayo cabanga. Ungazi wena, ungaboni. Bona uzogijima ngomona. Uzogijima ngokungayithandi lento because awuyazi ayijwayelekile. Uzogijima uthi ave sijwayela kabi, ave nesidina. Asikeni ubuso emoya obumnyama, isilahlekisa, isiluthekisa, isenza singaqondi okwaphezulu, isenza singazi okuyintando kaNkulunkulu. Because uNkulunkulu uyakhuluma abantu kaNkulunkulu through dreams, through visions, through signs, atshala enhlizweni. And ngale nkathi ekhuluma, you immediately understand ukuthi nawe yes uNkulunkulu ukhulumile, uJehova ushilo. Because amazwi akhe ahlaba exactly. It's like, you know, mangabuzo wazi into, uyazi ukuthi ngifuna ukuthi ngifike eShoprite ngithenge ubisi noshukela. Uvela ukhumbula ushukela kuphela. Ucabanga ukuthi kombini kumele ngithenge. Bese uthi ubisi. Amazwi kaNkulunkulu abakanjalo ke mengabe efike ethinta enhlizweni. It's like reminder into obuvela uyazi. You immediately understand ukuthi yes, uJehova ushilo, uJehova ukhulumile, umdali wezulu nomhlaba. Because it makes 100% and full sense ngendlela esimanga. So singajabuli, singalingi, but siqine, sikhuleke, sinxuselane. Khona sokhula, sihlale bukhona kaNkulunkulu nomoya wakho uhlale kithi sisize izintweni zonke.
Nkosi mina nimbusise kakhulu manje uze kuphakade. Amen.